Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela lolo daba usuku losematheni ngalolo suku. Ngathi kwethu njengoba kumhla ka-31 May, kusasa umhla ka-1 June, inyanga la esisho khona ngokugcwele sithi abahambe okwangempela asisabafuni abantu bokufika abala eNingizimu Afrika ngokungekho emthethweni. Izathu kuyiningi ezokuthi-ke singabadingi la eNingizimu Afrika. Unqabula juqu wosuku umhla ka-30 June, kodwa-ke kubonakala engathi-ke abantu bakhona barelaxile, akukho myakaso. Ngathi kwethu kune-video engizokudlalela yona la yomunye wangaphandle ongomdabu Somalia noma Ethiopia, angikwazi ukubahlukanisa kodwa owomdabu owangaphandle is either wase-Ethiopia noma i-Somalian. Kunomyalezo-ke obheke ikakhulukazi kubazali bezingane. Kune-video-ke engizokudlalela yona. Mawuqeda ukuyibuka i-video ucommente kwi-comment section, uphawule nje ukuphawula kwakho. Ngiyawazi-ke ama-comment enizokhomenta ngawo, kodwa-ke awucommente kwi-comment section mawuqeda nansi le video le, then uzobe usuyakhomenta kwi-comment section. Sambonani customer la khaya, unjani? Uyaphila? Mina le Joseph. Ngiyacela ngiyekani thuma ingane encane ayibhalanga phansi. Ingane encane thuma amasi, thatha amahewu, thunya udata, thatha i-airtime. Ucineni mina amfuna ushentsha, blame mina. Ayishintshe inkinga yami, amasi amahewu hamba indlela yonke inyakazisa. Yizwa lokho. Airtime futhi ubamba kanje ijulukile, inamba ayibonakala. Yiyo inkinga, hayi enye inkinga. Abanye abantu futhi yatshontsha, yafaka i-airtime, yashentsha futhi more. Ngiyacela iyekani please. Ayike ngathi kwethu ngithembe ukuthi-ke i-video niyibonile, nimzwile umfowethu wangaphandle waseSomalia chaza nje ukuthi anizame ukuthi manithuma izingane, especially izingane ezisheshayo ukhohlwa, ikwazi ukuthi nikwazi ukuthi-ke niyibhalele phansi into eyisuke izoyithenga esitolo ukuze ingane ingakhohlwa endleleni, ikwazi ukufika isubmit iphepha, then lokho waseSomalia usuke edayisa esitolo noma eseva esitolo akwazi ukuthi abone izinto ezithunywe ingane. Ngathi kwethu awucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona la ngilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.